Asiqale nje ukuze siye phambili, asiqale si-address nalo udaba lo kama-yoghurt. Wengane zakwethu, wengane zakwethu, sanibonani kuphi nakuphi la funya khona lo mbuso njengamanje. Ukubingelelayo yena Mathanda Dose, Sithembiso Mqamela Mehlaka abanye bakamali mali thubazi. Ngina kwethu ungabe usukulapha ukuqala ulanto othonza press subscribe button, share pin comment. Wenza sure ukuthi uyalike kuze njalo mase kufaka le video kube wena oqala uthola notification. Asiqale nje ukuze siye phambili, asiqale si-address nalo udaba lo kama-yoghurt. Wengane zakwethu, ngiyacabanga ukuthi ngokwe-social media bafethu ayikho into wrong eyenziwa uma-yoghurt noma eyenziwa laphana kuma-yoghurt. Kodwa uma ngabe usuzoyithatha ngokwenkuliso noma ngokwemfundiso esikhuliswe ngayo emakhaya, ikhona into wrong laphana. Umuntu okhubazekile akalingiselwa nhlobo, umuntu osuke ephila ngokukhubazeka awuyenzi into eyinhlekisa ngayo. But laphana bekubuke ngazukuthi uyasupportwa noma wenziwani. Kodwa-ke ubhuti uqhubeke ubeke esekhuluma ngayo le ndaba yakhe uma-yoghurt. Ila khona sephuma khona esihlokweni ivideo ngizoyikhatha, alright. Ake sikhulume ngalo udaba kwama-yoghurt. Khona-ke insizwa futhi-ke yaphatha abantu abebeyikhulumisa noma bebeyibangela umsindo mayelana nalolu daba lokuthi why belingisela uma-yoghurt laphana madoda ibliss yabantu. Yabona izinto zokudlala anozikhethe emhlabeni. Uyabona lento yokulingisela ubhuti uma-yoghurt uze wenza ivideo ulingisela uzwenza ngathi uyena ngathi uhamba njengaye uzugobisa imlenze uzenze yena ngelinye ilanga you will suffer the consequences alento leyo uyenzayo. Ngiyazi ukuthi abanye ngenxa ukuthi banenhliziyo ezimnyama bazotshela ukuthi mhlambe ngiyaqanqalekisa umuntu. But what I'm trying to say here is that lento oyenzayo ulungisela umuntu wadala uNkulunkulu wamenza waba yilento ayiyo. Ekufanele ngabe ubhuti uma-yoghurt ngendlela uNkulunkulu uyamphakamisa manje ubhuti uma-yoghurt. Ubhuti uma-yoghurt uyisibonelo esihle sokuthi akufanele uhlale nje uneka imlenze uthi ugade wena imali ezoqhamuka kuhulumeni ugade i-grant. Ubhuti uma-yoghurt deserves i-support. Ufuna abantu abazom-invigorate, ufuna abantu ubhuti uma-yoghurt abazomseka abazoma naye financially, emotionally, mentally and physically. Udinga abantu abanjalo ubhuti uma-yoghurt, hayi ukuthi ungaziwenza amavidiyo nizama kumlu khona nabanye nje abafowethu impela nje. Uthola umuntu eselengisa inkebelelo omlomo, omunye usakaza amazinyo, wenza ivideo ulingisela ubhuti uma-yoghurt as if uyayisupporta lento kabhuti uma-yoghurt kanti uyihypocrite. Uzama ukuzenza iphixiphiqi, uzama ungazo usineka amazinyo, ubuveza amasakaza amazinyo ngaphandle, usinekela ukuthi ke ubukisa ngomuntu kaNkulunkulu. Odalo ngoba nakho nina abazali beni banizala nahamba kahle nangafana nobhuti uma-yoghurt senibona ukuthi kufanele nimlingisele manje. Ngeke kubabona belungu benza lento yenza abantu abamnyama ngisho enhlizweni nasebuchosheni. Ngeke kubabona belungu bebukisa belingisela omunye umlungu ozelwe nokukhubazeka. Ngeke kwabona amabhunu, ngeke kwabona amandiya elingisela elinye indiya elizawule ngokukhubazeka. Abantu abamnyama ngoba bayizigqwasho zokuhlupheka. Ukuhlupheka abantu abamnyama sekwabenza manje bagcina bese befuna ukubukisa bona bebodwa bayabulalana, abantu abamnyama bayazondana, abantu abamnyama baxoshisana ngisho emsebenzini. Abelungu ezinye izizwe abelungu amabhunu labo bantu bayasupportana hayi ngoba bengcono kunathi but bayaziqonda ukuthi bawobani. Ayenzi sense lento ukuthi ke ungazulingisela ubhuti uma-yoghurt uzufuna ukuhamba njengaye ngoba ufuna ama-likes. Why ungenzo kwakho nawe? Why ungenzo? And ibhlungu lento ngeke ngayisho ngathi angene ngoba ngiyazi ukuthi yasukaphi but angiyangezwa kahle mangabe njengo obhuti uMbeje mhlawumbe sebe besho izici manje kubhuti uma-yoghurt. Ibhlungu leyo nto leyo. Ibhlungu uNkulunkulu wakhe nakimi nje engiseceleni ngiyena wakubuka ama-yoghurt angaze ngimbona ngimazi but kubhlungu yabo. Kufuneka wazi ukuthi lento oyenzayo kungenzeka phambi kwamehlo kaNkulunkulu ingabi yinhle. Yinhle kuwe ngoba ufuna ama-likes ku TikTok. But uTikTok awukho ethuneni nakwelizayo futhi uTikTok awukho. Ufuna ama-likes ngokubukisa ngomunye umuntu ukuthi uzalwe ngokukhubazeka senimlingisela ngalokho. Why ningamsupport? Nithi khipha ama-yoghurt siyothenga isiti yakho. Why ningenzi kanjalo? Ngoba ukuba abelungu lapho kuba uma-yoghurt umlungu abanye abelungu bebezomsekenda bebengaze bemthathe bemsephesheya eyophefoma khona ngoba belungu bayasekhendana bayasupportana. Nina abantu abamnyama niyabulalana. Uyazi kade ngibone enye ivideo lapha ya ku-Facebook kabhuti uKinshana. Ngoba uyibonela umntana sekhaya ivideo yakhe uma-yoghurt laphana noma ke ivideo yakhe ubhuti uqhubeke ekhuluma indaba kama-yoghurt.
ngiyayizwa impela inkulumo yakhe kodwa ubheda uma ngabe sefaka ezinye iy'nhlanga bekukuhle be-address nje aqede ebese ngabe sasho kodwa abelungu ngoba isikhathi esiningi asibafolo abelungu. Oh, nawo kubelungu bakhona abantu abama-comic, abantu abayenza izinto ey'hlekisayo nezinto ekuyizona ezenza ukuthi zibe semehlweni abantu. Kodwa-ke yena uma ngabe seqhathanisa nalabo bantu usenzela ukuthi thina ngoba sefuna sihambe siyobheka-ke manje abelungu abasuke behlekisa ngomuntu okhubazekile bafethu iyenzeka leya nto. Ngokwa-social media ayikho into e-wrong ezingisho but ngokwemfundiso nangenkolisi esikhuliswe ngayo sisuke sikhuliswe ngokuthi umuntu okhubazekile siyamhlonipha futhi siyamthobela ngazo zonke izinto asuke ezenza. Siye silindele nanokuthi mhlampe okunye kusuke ukuthi into indlela enze ngayo ayamukelekile noma ayiqondile njengeyomuntu osuke engaphili ngokukhubazeka. Alright, ngane sekhaya kuphathele nayo ividiyo yayo insizwa iPaula mayelana nevidiyo yakhe yokuqhubeni noma kungeyona mayelana nayo kodwa inkulumo ethi ayifani noma ethi ayiphendule yona inkulumo yakhe-ke uqhube mfokazulu. Ngiyafisa ukuthi ngiphendule labantu laba esithema sithi silingisele ibliss bathi sihlekisa ngayo nathi sisazozala and what not. Bafethu kuyacaca ukuthi iningi lethu inezimatches abaningi majority abantu ibi-understand le nto leyo ukuthi ingane, kodwa futhi kuyacaca ukuthi iningi lethu alikakafundiseki kahle ngalento ye-disability. Mina nangumjita uchairperson oyiGhost owangenza mhlawumbe ngayi-understanda kangcono lento ye-disability. Lo mjita lo unama-followers amaningi ku-Facebook. Abantu abamfollowayo bayayazi ilanguage akayikhulumayo nge-disability. Yabo, lo mjita benokuyibiza ngisho nangesigoga. Yabo, kungabi indaba zalutho nje sihlekele lokho kudlule. Yabo, sagcina sikujwayela ukuthi there's nothing wrong ngomuntu o-disabled. Yabo. And enye into why masibuka umuntu one-disability kumele sibuke simdabukele. Why kumele simbuke simdabukele? Ngizokwenza nje isibonelo. Abantu bayifikile ibliss, abantu bayithanda, bayayipromote. Lo mculo ngendlela yokucula ngayo ukuba ucula umuntu onormal ngabe benemthuka nisho lokho nalokho. Yabo, but abantu ngokwenza lento abayenzayo bazama ukum-accepta ngalendlela ayiyona. Yabo, abasho seyona umculo wakho kwakuthi umculo wakho kwakuthi nokuthi but kube kuthiwa lento eyenzayo ibliss biyenze umuntu onormal ngabe uyathukwa. Yabo, but sizama ukum-accepta ngendlela uNkulunkulu amdala eyiyona. Yabo, into ye-disability ngeke uzuyibalekela noma ngathi ungazali unormal namhlanje nawe ngasekusasa usunayo, you may never know. Okumlingisela kwethu simnikeza support, simpromoter. Yabo, ibliss kade laba khona siyalazi, kodwa khona abantu abalazi manje seselitrenda ibona laba abalula imlomo emide. Yabo, uma ukuthi unenkinga yokuthi silingisele ibliss fusekani. Ma uthi nje unenkinga ukuthi ibliss ayilingisela fuseki. Ma uthi khona mhlawumbe futhi omunye okusupportayo leyo nto fusekani nonke, fusekani ngendlela enifuseka ngayo. Ngeke size siyeke ukulingisela ibliss, ngeke sisizwe ngani. Yabo, khona nje ingoma yebliss engiyithandayo ethi osisi basemzini iyona sobe siqashiya ibacking esho kuleya ngoma leyana iyona sobe siqashiya ngayo kwimpucuzeko nayo lethi ibhinqa lami ethi up lapho izona ngoma sobe siqashiya ngazo lezo kwimpucuzeko. Yabo, angiphathi masithi Rambeke thengama kudanga umudla wena thengama mruganga Rambeke bafana ngeke siye kulingisela ibliss hayi ngeke siye. Njengoba uyibona umntana sekhaya ividiyo yakhe unsizwa laphana iliphindisela amagama laphana mayelana ne-topic kaQhubeni. Sizuvula lakho malaphana kwi-comment section ukuthi ngempela wena uthini ngalolu daba. Uyibona kanjani lento? I-right yini noma ayikho right? Uma yokathi yena akayibona into wrong ngaye uyibona efana nabo bonke abantu. Futhi kuyinto right lokho asiphikisani nakho ku-right impela. Kodwa njengamanje wena uyibona kuyinto right yini le ndlela ke esekukhulunywa ngayo as if uma yokathi mhlawumbe usecomplainile noma kwenzakalani. Because phela njengobula ugcina kwesinye isikhathi uku-understanda abantu okubona nabantu phakathi kwabo ekusekufuna ukuthi ngaleso sikhathi the most understander ukwazi futhi ukuthi uphinde uphilisane nabo ngendlela abayiyona. Social media bafethu akuncengwana, social media ayikho into esingathi ihamba kahle. Kuke kudelela umuntu obona kahle ukuthi lo kwayimina uma ngihlangana naye ngiyamsaba, kodwa la ngoku social media
ukwazi ukuthi umphendule, ukwazi futhi ukuthi umthumelele umyalezo awuthole awulalele. Social media-ke singasho ukuthi ubuye wasenzela ezinye izinto zalula, kodwa-ke angizokuwena umlaleli lapha ekhaya ukuthi ngempela uthini mayelana nalolu daba lapho kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde comment, wenze sure ukuthi uyalike, uyangifollow kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana obone khona le video. Igama lami uThuthukani Ngwakadlodla, Mathindo Cebisi Sithombe, ngiqhamela amehla abanye zibaqhamela imali tukwazi. Ngabe usuku lokuqala la cela ukuthi wenze kulungile, upress subscribe button, ushare, uphinde comment, wenze sure ukuthi uyalike, bese sihlangana lapha kwi-comment section. Ngiyabonga ithuba.